Ngalele umprofeti uNgcobo lo uDumangeze igama otholakala eCape Town SHC tax rank unit number 4. Dadewethu kababa uyafunga yakhona. Ngicela wena owashiwa umuntu umthanda umekushiya wakushiya ungenalo iphutha owalenza ungizwa ungenalo iphutha owalenza ufuna ukumlanda ufuna ukumbuyisa ngicela uze ngunikeze nayo lento kulena ngiyafunga ngiyagomela u7 days igama lakhe umuntu ubesela esebuyile ngicela ke uyibambe le futhi uyizwe kahle uma wehlukana nomuntu ngoba umxhaphazile noma ubumxhaphaza noma sengiyenza luphi uhlobo lomuntu angeke usebenze lo muntu ngoba umuntu nomuntu unedlozi lakubo unedala zakubo azikho idalwa ezingadedela umuntu usebenze kumuntu wena ofuna ukumbuyisa ekubeni umxhaphaza ngoba abanye bakhishwa ngamadlozi kule mjolo ngoba nekho idlozi elova ukuthi uxhashaza umuntu wesilisa uxhashaza umuntu wesifazane ngoba kusasa ulo end up wena usuboshiwe waboshelwa lo muntu wesifazane noma lo muntu wesilisa umuntu uma ufuna umuthi ufuna ukumbuyisa noma ufuna ukumlanda kanti wenza kabi wena lo muntu lo ngeke kube nawo amandla ngoba amandla omuntu phela asebenza edlozini ozekubusisa.